Kujatshulweni kudliwe, sike ikhekhe, then ke sithethe ama-pictures, yabo. Masibonge, akube mnandi-ke manje. Hayi, sekonakele ngampela. Hayi, asiyibhoyoze njengamanje, siyayigqobhoza irubi bese siyayiwisa. Yebo, kusezowaphupha mfethu kabi. Ayihambe kanje, hambe kanje, hambe kanje. Uyarobha, uyarobha. Give me a Coke, give me something else, give me water, do something. Not a sharp bombo. Mina kahle kahle ekhaya ngazi ukuthi mina ngedwa engiphuzayo, bengazi ukuthi sebeyaphuza yini. Abazali bakaMzitho. So guys, uMusa Mseleku azange atsho ukuba akafuni abantwana bakhe baphuze alcohol, baphuze utshwala. But guys, did you see ephathini yakaLwandle, everyone bekaphuza utshwala ngaphandle ngalo mntana kaMakhumalo? So that means uMusa Mseleku, this simply show us that abazali bethu abasazi. These kids, they are drinking alcohol, and uSine ushilo uba yena bekacabanga ukuthi she's the only kid ophuza utshwala kaMseleku, or she's the only bad kid in the family, the Mseleku clan. But ke kuyatshengisa ukuthi she's not, because ngibone uLwandle aphuza, phamisa ibhodlela aliphuza ayi-one, and he was even offering uyanga sister wakhe alcohol. Naye lo wakamakhumalo, nimkhumbule ukuthi unemikhuba kaMakhumalo, mhlawumbe akafuni ukuphuza on camera, but emasayidini uyaphuza. I get that feeling because she come across lo muntu lo ufuna ukuba perfect. Ah, le nto yakhe le, ayi, akayibambi njenge-reality show, uyibamba nje njengento ebhaliwe, understand? But-ke bazala bami, so please comment down below, do you think uMusa Mseleku makabona, makaqeda ukubona this episode yabantwana bakhe baphuza utshwala, uzofila kanjani, and amakhosikazi wakhe? Mina, I for one, I think uzokwata and uzobe yenzile meeting, because we all know that uMusa Mseleku ithemba lakhe ulibeke kuLwandle noMpumelelo, which is abantwana bakhe babafana, and uhlala asho ukuthi akabufuni utshwala kaMseleku, utshwala buphuza. But-ke umuntu nomuntu, ama-adults, udila nama-adults, so they make their own decisions, bayazikhethela ukuthi impilo bafuna ukuyiphila kanjani. Yena nje, he must just be happy ukuthi abafana bakhe or abantwana bakhe babafana, they are up kule nto le yesithembu. That is all, bazali bami. So please comment down below and please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.